Baba, ngiyaphila baba. Yebo. Eh. Imali yashoda baba. Hayi no, kunjani kuwe? Hayi, ngizamekile baba. Hey. Hayi bonyana. Ngibona ngathi ikhona into ofuna ungitshela yona nje ekuseni kangaka kutheni? Ey ya baba manikonde bengifuna ukuthi sike sikhulume ngayo. Nxa ngiba nephupho nje two times baba ngiphupha into eyi-one. Yabo. Okay. Ngibona umama la wena baba ungathi uhamba nawe. Ngongi manje niza kumina mese efika kumina asedudula wena athi khuluma iqiniso ngami angazi kanjani angazi angimazi nalowo mama lo uba umama kanjani ngona uqhamuka egqola iphinifa ihamba nawe thi angeke ngikutshele ngoba okokuqala ngaziba ngangasho wena baba Oh, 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 kade le nto ikuhlupha. Yebo manje ngiyayibona ayingiphathi kahle. Okay. Ngoba bengifuna ungicacisele noma ba yinto esho ukuthini leyo mhlawumbe mhlawumbe unalo ulwazi. Okay, hayi. Fani bayinyongo le kuphethe. Eh. Fani bayinyongo le kuphethe. Enye into niyazithanda into zinoshukela. Hey. Nibuye futhi ningaphalazi. Eh. Kanti inyongo iyafuna inyongo ukukhishwa. Okay. Ngoba nayo igcina iveza izinto ezingalunganga. Eh. Kanti nalento yokuhlala wedwa futhi ungabi nankosikazi. Nayo inkinga nayo. Kufuneka wena uzame ukuthi uthole unkosikazi ngoku. Yo. Yabona ukuthi senikhulile ngoku. Eh baba ngiyabona. Kufuneka ngithi ngihamba ngibe seninomolokazana. Usho baba beliphupho ngaba lifuna umfazi noma lichazani nje baba bengifuna ukucaciseleka ngalo nje mina qha kuphela. Le nto uba unankosikazi iyafuneka unkosikazi umolokazana ndiyamdinga. Hayi impela Uyangibona ukuthi manje ngikhulile manje. Eh. Manje ngizohamba umolokazana ngingambonanga. Hayi kuyazwakala kuyazwakala. Hayi ngizozama baba. Ya phela ngithi uyasebenza phela funeka uvuvu funeka uyazi into oyisebenzelayo. Ungaphiki nalabantu abadla imali emacaleni. Hayi kuyazwakala baba kuyazwakala. Hayi kulungile baba nami angikushiye baba ngisafuna nokwendlula la embhedeni baba. Okay hayi. Hayi Ube kuhle. Okay baba. Make ndiye kule nyanga. Manje bathi ngubani konje? Oh, uvula amazulu. Hamba ke ndingene pha kuwe. Oh, nanso-ke le. Qala ke ngoku ukuncemazela. Awu, vula amazulu. Sengihambe ngaze ngafika mntu omkhulu. Phakathi vulile. Oh. Ah, madoda. Hey, amazulu. Hey, nenkinga lana. Eh, nenkinga ongatholi abantwana. Nezinto njena zihambi kahle. Nebhizinisi lami ngapha eh lithi selihamba kahle kodwa amasenti aliwafaki ngendlela elikade liwafaka ngayo ekuqaleni. Ngoku bengifuna ukuthi ukundisize. Ah, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Siye sibone ukuthi abaphansi basiphathele. Makhosi. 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 Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Ewu, madoda. Uzophephetha la ke. Esibonde bathi. Hey! Hey! Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi. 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 Sithanda kumntwana. Makhosi. Uzobona ukuthi kwenzakalani. Makhosi. Makhosi amakhulu. Hey. Makhosi, makhosi. Hey. Makhosi, makhosi. Hayibo. Makhosi. Hey. Makhosi. Akhuluma abantu abadala. Ayasho wathi ikhona ingane onayo. Awu makhosi. Eyintombazane. Awu. Ulamazulu. Awu. Hey. Makhosi amakhulu. Sase ningenayo nje la makhosi amakhulu ingane. Awu. Hayi. Ikhona ingane. Hey makhosi amakhulu. Wena hayi. Bathi uma alungisa lapha enganeni yakho nonkosikazi wakho. Makhosi amakhulu. Into zakho zingavuleleka zonke, abhizinisi akho angahamba kahle. Abadala laba bakufulathele bazophenduka babe ngakuwe. Amen. Konke Makhosi. abebekufuna kukhona. Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Awukho kutheni engizokunika kona. Ngizokunika nje okuncane. Makhosi amakhulu. Ozothi 1 2 1 2 kuvuleleke kulunge ngiyozwa ngawe mina into kwenzakalani. Makhosi amakhulu. Siye sibheke ukuthi ngatholelani. Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Makhosi. Makhosi. Yabona ke lapha ke ndoda. Uzongisiza ungalenzi iphutha nakancane. Makhosi. Ulona uzowukhanda. Makhosi. Ube fine nje. Makhosi amakhulu. Uzoqhuma ngawo uphalaze. Makhosi. Njalo ekuseni. Lowana ke. Uvanjula igagane uzowugaya. Ube insisi. Makhosi amakhulu. Njalo uma ugeza ntambama ukha nje into encane ufake amanzini ogeza kuwo. Makhosi amakhulu. Hayi ke akubongwa. Makhosini. Makhosi. Emakhosini. Sengiyozwa ngawe ukuthi kuhambe kanjani. Makhosi. Makhosi. Ha? Madoda. Iminyaka engaka ningazazi uba ninengane kanti. Ninengane. Hey, madoda. Hey. Wazi wangisiza ungaluka. Vula amazulu. Oh, Nkosi yami. Konje bethe lo muthi. Oh, oh, uthe kanene. Gaya kube insezi. Ngibe sengigeza ngawo. Eyi madoda. Iminyaka engaka ngingazazi noma nginengane. Madoda. Siza. Eyi madoda. Eyi. Bobo. Hayibo. Eh, madoda. Ubani manje? Hayi sisaboni kahle ngasuyathi. Ubani ngoko? Amkale entabeni. Hayibo, nguwe nyani lo? Bengisaphuthume lo mcimbi. Awuphi ngo? Lo kuthiwe pha uzobe ukhona namhlanje. Eh, nempilo ayisekho kahle. Impilo ayisekho Mbovu. Hayi ayisekho Kunzima. kahle. Ndiyabona nawe ubheke inkomo lapha. Eh phela angithi phela sinazi ngane phela. Funa umuntu abheke inkomo. Eh, Mbovu. Kunengane yami lapha eqhamukile. Ya. Emba usazi ukuthi ndineminyaka engamashumi 20 ndingazazi ukuthi ndinengane. Ya. Manje ke manje lengane seyiqhamukele. Qhamukele ngane into engiyazi impilo ayinhlanga Mbomvu. Ya. Ngoku Mbomvu. Hayibo. Waka. Yola. Mbomvu. Hayibo. Bengicela ukuthi ayi. Bombe isikhathi angisenaso. Ya. Masibuye siyixoxe le ndaba. Hayi ke. Ngoba lesi sifuba kwesisiqalile ngeke sibasangiyeke. Hayi lungile nami ke. Ake nami bheke imfuyo yami. Ulungile nto namadoda. Sala. Uyayibona le? Uyayibona le? Ah, Mbomvu. Hayibo kaka. Unjani ndoda amadoda? Eh nguwe lo kaka. Eh, ndim lona mali ngathi ayindim. Yiyo yena ilanga linje ndizawubona wena. Hayi bantu uNkulunkulu nami na. Eh, madoda. Hayi bantu uNkulunkulu na. uNkulunkulu. Yaza, ndiyakubona indlela ojabule ngayo wena. Ikhona into ufuna uyitshela yona. Hey. Sendivile ndoda amadoda into le ntwana yakhe ifuna uthatha phaa kuDisemba phasi. Hey, ngitshela iqalakala. Usuzivaphe zonke. Eh, Vele iindaba ziyahamba nomoya. Yebo, kaka. Ziyabhebhetheka zithi zithi. Hayibo kaka. Hey, kaka. Hayi. Hayi, awusukuma ngempela nguwe lo. Eh, yabona akona sendingcono ngoku. Ndingcono ngoku. Hayibo, hayibo. Bheka, bheka. Yema, awuya le ndikubone. Hayi bani udlala ngawe. Hey, madoda, entaka. Embofu. Hayibo Ndoda ntaka. ukubona. Hayibo nguwe nyani lo. Kaloku izinto ezenzekayo mvumo. Eh, uthi umbona namhlanje kusasa akasekho. Hey. Umuntu akasekho. Ungasasho. Impilo ayihlanga kwezulu. Hayibo. Eh, yeyi, mbovu. Hey. Hayi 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 ndoda hayi. Hey, kungcono uma usaphila. Hayibo. Akungcono. Ishaya kusiphekele into man. Eh, ayike nishaya kakhulu. Usazakho agcine hambe ngoko zathi ngixabele. Oko uyahambile. Sangabuyi. Hey, Awuzakwakuza ubuphi. hayi, waduka neso. Yo. Waduka neso. Hayibo. Molweni. Ndiphila nje ndiphila. Utheni nani? Molweni. Nini njani? Siyaphila khona kunjani? Hayi, tata ukho? Eh ndikhona kunjani kuwe? Hayi, kuyaphileka, kuyancengeka. Hayi ke kuhle. Hayi, ngicela ukuthatha nonogaga kancinci. Hayi ke Yini ofuna uyikhuluma hayi ke nami? nguye. Yini ofuna uyikhuluma nami novungameli? Eh, Phela nogaga uvele ube namatshe masikhuluma. Yini ofuna uyikhuluma nami? Emveni kweminyaka engaka wahambayo novungamile uvele uzoqhamuka nje. Qhamuka nje uqhamuka lapho uthanda khona uvele uzosithi ungakhuluma nami ngaleyo ndlela. Nogaga khona into emele ngixelele yona nogaga. Ndimamele thetha. Eh, phela nogaga. Ey. Uyaya ngisho nakugqirha. Novungamile uye kuba ukhuluma into engayiziyo. Hey, okay. Awungodokotela wena itsho le nto ufuna uyitsho. Ndihambe isikhathi anginaso. Okay nogaga nginomntana nawe. Wangishiya nginomntwana. Ngikhulele. Ini Eh, phela izinto No. zimane ukwenzeka nogaga. Lovungamile ufuna ungitshela ukuthi uthandeka Kunjalo. Lovungamile. Nogaga ima phela isithethe kancinci. Lovungamile. Ngicela sishiye ngohlobo le. Nogaga. Lovungamile. Awusondela nganeno phakathi lami awuthatha upopo wami yeah phakathi lami isithandwa sami samaphupho ntombi enhle mhlophe kwa wena ufana nengilosi ma wentombi enhle mhlophe kwa wena ufana nenhlabathi zolwandle awukube kuya ngami ka ngabe ngiyayikhipha inhliziyo mama ivele ihlale ngakuwe ukuze ubone ngikuthanda kangakanani. Mina ngikuthanda ngize ngingene engozini. Cela ungiphe nje isikhathi esincane ukuya kule makhaya. Ngichazele ngokusenhliziyweni yami. Phela ngihlukane nami. Ngeke ngenze iphutha Nkosi yami. Ngeke ngize ngikumoshe isikhathi sakho. Ngikutshelile ngathi anginele. Ngeke ngize Ukuthi ngihambe manje. Ungiyeke. Ngithe ngiyeke. Nonsikelelo. Kanjalo nje. Awa. Noma ngihamba, noma ngivuka, sengihlale ngicabanga ngayo. Awu asipewani lo, awu asipewani lo, awu asipewani. Awu asipewani lo, awu asipewani lo, awu asipewani. Babamshaya ku, babamthathisa ku, bethi angishiye ngoba nginalutho mina. Eh, Hlakanipho. Baba. Eh, ndizawucela ke mfana wami uthathe lo anyanisi. Eh, uthathe uhlanganise wonke. Ukhethe ukhona uanyanisi ongekho right lapha esimeni ukuthi mawudliwe. Yebo. Hlakanipho uma ngikhuluma sondela phela, sondela uyawugeza uyingizwe kahle ngoba ngikhuluma nawe nje ucabanga ezakho izinto. Hayi ngiyekuzwa. So unezintombi manje. Ngoba ndithi ngikhuluma nawe nje ucabange yakho into. Hayi baba kunjalo. Eh, thatha ke lo anyanisi mfana wami. Uhlanganise, uqoqe, ulungise. Ngisaya le lapho ngiyakhona manje. Ngisawubheka ezinye izinto. Mangifika Okay, ngifike baba. lo anyanisi sewuqedile siyezwana. Okay, baba. Mangikhuluma nhlakanipho ngibheke kahle ngibheke la. Ngiyakuzwa Ngiyakuthanda baba. nokusineka kunjalo nje. Hayi. Sewuqalisa sewunezintombi ngoku. Hayi. Seyaqina qina. Yo. Ngakutshela mina. Uyawuphuma uphele la ekhaya. Njengoba ikhanda lakho nje lingasebenzi kahle. Akhona lapho hamba udlendletheka la. Ngiyaxolisa baba. Xolisani, xolisani. Labish. Labish. Mama siya. Hayi mntana ngiyokuhlanganisa nobabakho ukuze uzomazi. Oh. Kanjani? Ngeke uzobona. Intombi ehlala sidakiwe siyogana bani intombi ehlala sidakiwe siyogana bani intombi ehlala sidakiwe siyogana ba le ntombi ehlala sidakiwe siyogana ba intombi ehlala sidakiwe siyogana ba. Oh mama siya. Ngiyokuhlanganisa nobabakho mntami ukuze azokubona ukuthi usukhulile manje intombi. Okay. Uzojabula futhi masumbona. Okay. Hayi ke kuhle. Intombi ehlala sidakiwe siyogana bani intombi. Molo bhuti. Sanibona. Ewe, ninjani? Siyaphila. Awu. Singamthola umuntu omdala noma ubaba uGaga. Eyi ngizoke ngimbheke la endlini angazi noma ukhona yini kodwa bengimgcinile khona ngoba kade ngisebhizi mina ngisaqoqa ulokhuze anyanise bethe ngize ngiwulokhuze ngiwufake ngiwungenise endlini. Oh hayi ngicela usibhekele yena. Yebo wena ngimgcinile khona. Okay. Qoqo baba. Yebo mfana wami. Hey, kuna kunabantu abakucelayo baba la emnyango. Eh. Angibazi kodwa lokhu kodwa bathena bacela ukukubona la emnyango vele kancane. Kukhona abafisa ukuthi bakukhulume. Okay mfana wami, okay hayi ayikho inkinga umsebenzi lebe sendikunikeze wona sowuqedile vele. Baba ukuthi manje base baqhamuka ngisawuqoqa omunye kodwa kona omncane nasowushiyekile omningi nami ngibuye nawo. Okay mfana wami ngiyabonga kakhulu inkosi ikubusise mfana wami. Amen baba ngiyabonga. Okay. Kusho ukuthi ake mangibheke kubona. Yebo. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Siyabonga. Hey, Nkosi yami. Oh, hey, angisaboni kahle. Angisaboni kahle. Uyabonakala kona gaga. Hey madoda, hey. Sekhulile uyena lo uthandeka lo ubungixela ukuxoxela ngaye. Kunjalo. Eh, oh, hayi hayi ngiyabonga mamkhize man. Eh, hayi make singene ngaphakathi sikhulumeni ngaphakathi ngithole nokuphuzwayo. Eh, hey madoda. Hey. Hey. Hey madoda. Hey niyaphila kodwa ngane yami. Ngiyaphila baba. Hey ngiyaphila nami ngane yami. Hey, hey. Oh, uNkulunkulu wami madoda. Hawu. Hayi ke. Hayi, ningaphela nje ngikhululeke. Eh. Uy. Yo, ngingahlala la. Uy. Iqhuba njani impilo kona gaga? Hey. Hey. Mamkhize. Eh suke lokho wangishiya wahamba lapha kwenzeka lento eyayenzeka. Sigcine sesihlukana. Impilo zange iphinde ibe enhle kumi. Ngoba ndasalwa ndinomsebenzi omningi kakhulu la engiwenzayo. Kanti phela kunezinto eziye ziphinde zidinge umuntu ongumama. Ngoku kwanzima kakhulu sithandwa sami njengobona nje impilo ingathi ayinhlanga kakhulu kumi. Kunzima, kunzima mamkhize, kunzima ukuphila. Kunzima kakhulu sithandwa sami. Ingaba ngiyaxoka. Ngiyaxolisa kakhulu ngengakwenza. Ngiyaxolisa kakhulu sithandwa sami. Kodwa ke sengibonga ukuthi ekugcineni ugcine uyilethile ingane kimi. Ufuna ukuthi sibonisane ukuthi ukusukela manje ukubheka phambili kwenzakalani. Ngoba nami ngiyayibona ingane ukuthi ziningi izinto ebeseyibhekene nazo. Kakhulu. And nasempilweni akukho kuhle umntwana yena. Kumbi. Akukho kuhle. Akekho right. Esikoleni akuhambi kahle, uyagodukiswa esikoleni kuthiwa makaphinde uyaquleka yonke angazi ukuthi kunjani kodwa nje kuphansi phezulu angazi ukuthi kwenzakalani. Kumele uyibheke gaga lento. Seside kona isikhathi kodwa kumele uthi ukuyisukumele. Ukhulume nabakini ukuze ingane izokwaziwa kubo. Ibikwe nalapha emsamo nabantu bakini. Ubize umntwana emsamo, umshisele impepho, umbike. Mhlawumbe angasho abe right ngisho empilweni ngoba hayi. Ukhulile uyambo, ukhulile. Kumele uzame imizamo gaga. Hayi, ngizawuzama nakanjani ukwenza ngakho konke mamkhize okusemandleni ami ukuthi ingane yami, ingane yethu siyinikeza uthando ekwakufanelekile ukuthi ilitholile kwanhlazana iseyakhula isencane. Ngiyathembisa sithandwa sami ngoba nengadi lapha nengadi lapha ngisizwa lo mfana lona benikhuluma naye kuthiwa uNhlakanipho. Waqhamuka ngila engadini ngoba sengiyadayisa amaveji la. Ngoku sengijabula kakhulu ukuthi ke sekuze kwafika lesi sikhathi. Hayi khuleka nathi sizoba khona nje la ekhaya. Sifike ukuze sizokubheka nje ugqirha wona uke wahlangana naye. Ukuze ukwazi ukubheka nempilo yakho ngoba hayi akukho ncam ncam. Sithandwa sami. Ngike ngaya kogqirha, ngihambile odokotela abaningi ngisiya kodokotela. Odokotela basho into eyodwa. Bathi seningenwe ingqele kakhulu ngoba niphinde ndingene engadini. Ndingene engadini kubanda, ndingene engadini kunetha. Ngoba siphila nje la ekhaya nalomfana ngihlala naye. Siphila ngale ngadi ngokudayisa amaveji. Ngoba zikhona nezitolo sengibane ngiyodayisa kuzona. Ukuze konke kuhambe kahle ngoba nginazo nembuzi. Noko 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 akusafani mamkhize. Khawucela usondele kancane ngami ke ngibone ukuthi lento injani. Hey madoda. Hey madoda. Eh mamkhize ubukwayisa ingane kudokotela. Seziphuma kwabaningi bonke abantu sisi. Hey mathe. Okay, hayi usho ukuthi ke mamkhize ke sithandwa sami. Eh hayi ungahlala phansi ke thandeka ngane yami. Singahlala phansi. Gogo mamkhize bengicela ukuthi ke ngimemezele lo mfana. Azonibona. Eh azobona nosisi wakhe lo ngoba sengimthatha yeze ingane yami. Eh hayi usho ukuthi mangimbize. Eh Hlakanipho. Hlakanipho. Baba. Uthule lento kunini ngikhwaza? Ah ngiyaxolisa baba. Ingqondo mayisebenze mfana. Ingqondo ayisebenze. Ngiyaxolisa baba. Hlala la phansi. Hlala la. Mfana wami. Baba. Uyababona laba bantu laba babili. Baba. Umama wakho lo ngaphaya. Ukusukela namhlanje. Uyangizwa ngithini? Awu baba. Uyaza ngikuzwa kahle amadlebe Ngempela baba. Ngempela baba uma. Uma wakho lo ukusukela namhlanje ukubheka phambili. Uma wakho usisi wakho lo. Ya. Igama lakhe uThandeka. Ah mama yu. Nazo ke mfana wami, nazo ke mfana wami. Nazo ke. Kunjani ma? Ngiyaphila mfana. Yo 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 unini manje hlupheka dadewethu. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hayi ngcono yo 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 yo. Hey baba uthule nento enzima kangaka baba kodwa. Uma wakho ke lowo ke mfana wami. Uma wakho usisi wakho lo kusukela namhlanje thula mfana wami, thula mfana wami. Thula mfana wami, thula mfana wami kuzawulunga. Yo. Thula mfana wami. Hayi ngeke baba yo. Thandeka. Kuzawulunga, kuzawulunga. Impilo iyaqhubeka. Usisakho lo uThandeka, ubhuti akho lo nizozana nje kahle, nixoxisane. Yo. Hayi siyajabula ukukubona ke mfana. Hayi siyabonga. Bafana ucela ke nithi ukuxoxa kancane nosisi wakho kancane la eminyango. Ke ndithi ukudlana indlebe noma wenu. Umbonise nendawanyana nje encane sisi wakho azi phela ukibe lapha. Kukubo lapha kusukela namhlanje. Kulungile ke baba. Dadewethu sami. Eh. Hey, kulungile. Hey. Amkhize kuba ngiphinde ngishaya amadlelo angisondele la ngoba ngifuna ukuthi ungizwe kahle. Ngoba nami sekhona la. Kusafuneke ngiphuthume khona. Khize lihle. Eh saphila nje sithanda. Hayi ndikhona baba. Eh wasangibiza kamnandi ngabe ngakhumbula ezansuku. Hayi ngosithanda sami ungasatsho sithanda sami. Ungasatsho sithanda sami lezansuku. Ezansuku. Ezansuku sithanda sami singakaphathwa ile imilenze sidlala impilo. Yazazi izinto. Eh Khize lihle. Hey. Kodwa ke esesikujabulela Khizo ukuthi sesiphinde futhi sahlangana. Eh. Amkhize. Baba. Ngizothanda ukubonga Khize lihle. Umsebenzi osewenzile somkhulu kakhulu. Oh, kade nikhumbula nolihleko lwakho ke maziya kwethu. Oh madoda hayi. Namhlanje nje futhi ngizawulala ngijabulile. Oh madoda. No namakhehla kithi amadala onyawo zanabo lapho bakhona. Bazojabula. Bawujabula kakhulu sithandwa sami kakhulu. Bawujabula kakhulu mawusewa kanti uyafika namhlanje. Hayi Khizo ukusho ukuthi funeke ngihambile ngiyoxoxa nalamadoda njengoba bese ngishilo kuwena. Ngiyokhuluma nawo ngibatshela ukuthi sowubuyile. Phela kaloku funeke izinto into eyayiqale yenziwa ngesiko iphinde mayonakele kuphinde kulandelwe ngesiko. Kunjalo Khize lihle. Kunjalo ngoku ke ngizohlala edabeni. Siyeke izingane sizihlalele sithini. Hayi ke Khizo sizofuna ukuthi silungise indaba yamafa ngoba ngoba seyikhona manje ingane yami uThandeka. Ngeze ngithanda ukuthi izinto zami zidliwe yenye ingane ngoba ewe kona Bengithatha izingane yami lo mfana lona uNhlakanipho. Eh kodwa ke manje senikhona manje. Ngeze ama amisebenzi yala kofaku. Eh adliwe ingane ze engayazi noba yeyakwesiphi isibongo, idliwe sesinye isibongo amafana ekhaya. Ey baba vele uze ngamatshe ke wena. Lo mfana lo Khizu. Hayi eh angizusho okuningi kodwa nje ah izinto funeka azazi ukuthi noba ungumfana yena umuntu apha imfanelo zakhe uthandeka kuphela kodwa ke okunye nokunye sobuye sikukhuluma. Awu baba wavele wakhuluma kanje ngoku. Ngizoxolisa kakhulu kuloko sithandwa sami ngeze ngikwazi ukukwenza. Ngizawuthini uma abantu abadala eh bengiflathela mangithatha imisebenzi abanikeze yona ngiyinikeza esinye isibongo. Phela naye ungumfana ungumntwana. Kumele athole ngala naye athole ngala. Uyozithola la kwaFeninja hayi la kwaNyawuza. Imisebenzi yala kwaNyawuza izodliwa yingane yala ezalelwe la emagcekeni wala kwaNyawuza. Gaga uvele usuke ube namatshe ke wena. Hayi ngizwa ngawe Gaga. Ngiyakuzwa baba. Khizo. Make ndihambe ngiyobheka nembuzi. Eh ngiyobheka nezimbuzi. Eh ungangena ngapha ekhishini ngendlela wawukuyona akho nishintshile sithandwa sami. Eh oh hayi bengicela ke senze lezi zinto zabantwana kuthiwa ngamahagana. Hey Oh, baba. madoda. Ya oh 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 ngaze ngajabula ke. Sithandwa sami ungaqhubeleka ke wenza kumele ukwenze endlini. Eh. Sesayobheka imfuyo mna. Oh hayi hayi hayi. Ngiyabonga. Usiyakana mntanam, siyakwakho umuzi wakho, ngithi hamba mntanam. Oh, izulu liyaduduma liyadla baba. Oh, izulu liyaduduma. Thandeka! Thandeka! Malume. Awusela ngane yami ngicela ungiphuthumele isitulo ngaphakathi endlini sokuhlala. Okay. Oh, izulu. Eh, ngane yami. Bengicela ngane yami usondele kunento engifuna ukuthi sike sithi khuluma ngayo kancane. Bengicela uhlale lapha phansi. Okay mama. Uhlale lapha phansi. Hey, ngane yami. Ngila engadini. Kunento engiphethe kabi ngane yami. Engibane nje ngoba ngenza umsebenzi la ngaphakathi ngibane ngiyicabanga. Eh, bengifuna ukuthi Thandeka ngane yami ukungitshela ukuthi impilo ibikanjani ngesikhathi ungekangazi ukuthi ngiwubaba wakho. Uma wakho nje bekuphethe kanjani ngoba ngiyabona ukuthi ziningi izinto ebeziqhubeka mntami kuwena and ngizocela ukuthi ungixolele ngalokho ngoba nami bendingazi ukuthi nginengane. Eh awungitshele ke ngane yami ukuthi bekunjani ungeke angazi ukuthi ngiwubaba wakho impilo ibinjani. Beloke engithethisa engenzisa izinto nje bengihlukumeza kwamina njengoba ungibona nje ngathi angikho kahle egazini beyingiphethe kabi lento. Eh bengoba nasesikolweni izinto azihambi kahle nje ngathi ngilandelwa amabhadi indlela ekuyiyona. Hey bekunzima kakhulu. Eyi Thandeka ngane yami. Ngiyaxolisa ngane yami yazi ngiyabona nje ukuthi lento sekunesikhathi eside iqalile kodwa ey ngane yami yazi ibukeka ibhlungu lento khawuveze nalana. Ey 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 ngane yami seyinesikhathi eside kubambile. Eh isonto kanye ne no half. Okay, hayi ngane yami asithembe ukuthi uzoba right njengoba sowufikile nje la. Ngizoke ngizame ukuthi ke ngishilantuze ke ngishise impepho ke ngikhulume nothahla ofako. Eh ke ngikhulume nabo. Mhlambe ngane yami kuyawulunga. Ngane yami andizukhuluma kakhulu, make ngiphuthume la engadini. Kunezinto engisafuna ukuqhubeka kuzona. Nawe ngizocela ukuthi ulande umbila unikeze izinkukhu zidle. Senda kubona mase ngibuye engadini ngane yami. Okay. Hayi ngibongile. Isibusiso senkosi uJesu singanele yebo nami ke kanti bengingubani ngize ngithandwe kangaka izulu isibusiso senkosi uJesu yebo singanele yebo kanti bengingubani. Hayibo mfana wami, kwenzakalani? Khuluma, khuluma nami mfana, kwenzakalani? Hayibo. Yini ngane yami? Kwenzakalani? Khuluma, kwenzakalani mfana wami? Khathele mkhulu ngilambile ngashiywa ngabazali kudala. Ubani igama lakho mfana wami? Eh madoda nathi ingane izofela kimi. Hlakanipho gwala. Hawu madoda. Thandeka! Thandeka! Phuthuma! Cela ukuphuthuma nombhubhudla la endlini. Nakho umuntu eshona, oh Nkosi yami madoda. Uhlakanipho gwala. Gwala. Oh madoda. Ngilambile nokulamba. Qina, qina ngane yami, qina ngane yami, qina ngane yami, qina ngane yami, kuzawulunga yezwa. Qina ngane yami, qina ngane yami. Mkhulu angibazi Qina ngane nabazali yami, ukuthi qina bayaphi. ngane yami. Ngihamba Qina ngane ngilala yami. emahlathini. Yo. Qina ngane yami kuzawulunga. La konyawuza ngane yami asibalahla abantu. Asibalahla abantu ngane yami kuzawulunga. Thandeka, bese kuphelile ukudla la ngane yami le endlini. Cela ke ngane yami ukuthi ungisize lana, uphathise lo mfana simse endlini. Afumane okuya ngaseswini. Bese ngibuya ngizoqedela ingadi yami. Kuzolunga mfana wami, yes. Kuzalunga ngane. Mkhulu Hey, ngiyabonga. madoda. Kuzalunga mfana wami. Sengilimele nala enyaweni. Sengamabhodlela. Awu madoda, eish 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 eish. Uzalunga mfana wami yes. Thandeka umbeke la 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 kuleyo la emkhukhwini, umenzele into edliwayo, ube sombekela itiya aphuze itiya. Yes. Kuzalunga mfana wami. Eish. Kuzalunga. Hayibo, labafana sebedrila bonke kwezinja. Kwezinja. Safika sa rap. Ba rap. Sangena nge trap, ba trap. Hayibo, labafana sebedrila bonke kwezinja. Kwezinja. Hayibo, kwezinja. Masiphela uyangena-ke awuthule nawe umamele noma nawe umbukele dala ngashisa angicisheki dala bengikhuza angikhuzeki ngeke wangiqhatha no-cheese boy ngithule ngiyabuka ningiphaphela kazubani ozonilamlela inkani bafana ngithe ngang I was born with it. Baba. Yebo nkosikazi. Hey baba. Kunento nje encane ngifuna sike sidingide kancane. Kumele ngikutshele yona. Ewe Khizo. Baba, ngizithwele. Awu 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 Jehova wami madoda. Awu uqonda ukuthi sowukhulelwe. Ngikhulelwe. Awu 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 wamkhulu uJehova wamuhle uJehova Nkosi yami. Awu yazi Khizo indlela engijabule ngayo nje mangitshela lezi ndaba lezi ungitshela zona. Phela kufuneka kugcwale izingane la ekhaya nkosikazi. Ewe baba. Kufuneka kugcwale izingane lana kuphithizela izingane la egcekeni ngoba kaloku uyayazi ke siphinde silimile nolima mazakwethu. Awu. Izoshe zidle nje izingane zethu. Eh Khizo, awu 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 watsho wafudumala umzi wakothahla. Oh. Ewe. Hayi hayi ngiyathemba nabo lapho balele khona amakhehla amadala ayajabula mayezwa lezi ndaba. Phela kaloku masixoxa nkosikazi bayazi nabo. Bayazi. Manje ngithanda ukuyoshathola umuntu oyokancokole naye. Ngoba naye funeka athi mase ebuyile kulesi sikolo sakhe nje besifunda ngapha esilungweni. Mase ebuyile abuye abe nobhuti wakhe. Phela ngumfana lona, ngumfana lona ngiyezwa nje. Ngumfana lona umtshwelela. Ngumfana lo ozobheka izinto zala ekhaya ingadi yonke into. Hayi hayi ke, awu Khizo wakho siyamo. Wamuhle uJehova madoda. Awuke ngiqhubeke nengikade ngikwenza baba. Awu, hayi kulungile Khizo elihle. Kulungile Khizo elihle ngiyabonga nama make ndiphuthume. Ke ndiyobheka kabi engadini. Madoda. 50 cent is within ngikhumbuze mangula. Awu. Webabhemi le ngoma emakhaya. Webabhemi iristu 50 cent kwaZulu. Zonke izinsizwa ziphesheya kolwandle. zinhle. Siyazazi ukuthi zidabuka kwaZulu. Siyamlandela ubaba phezulu. Siyalandela. Ya man, ey la bengifike khona ngifike kuthiwa kuvaliwe la ngazi kuzovulwa nini kodwa ngizoke ngilinde kancane ngizolinda nje noma u-10 minutes. Eh. Hayi kuvaliwe mebesho ah, nabo abazi bathi kuvalwe nini. Ngike ngahlangana nabanye obhuti ngababuza kubona bathi kuvaliwe sokunesikhathi nekuvaliwe. Eh. Okay, okay. Hayi ngizoke ngilinde, ngizoke ngilinde. Okay. Hey yo, what's up, yo? Sehlolwe engasayona intombi uzihlambalaze kanjani mabhebe. Mina ngimazi umuntu usuke yaphi. Mina ngenze leyo nto ngisazi ukuthi angisenalutho ngiyaphi. Angimazi mina umuntu ukuthi usuke eyaphi ezazi ukuthi akaseyona intombi. Usuke eyaphi ngempela. Hey, hayi. Yasihlambalaza intombazane siyizintombi kodwa. Babonile omama bona sebethe njo bebheke thina. Hayi nje angibe ngithi ngiyayenza. Hayi mina ngicela ukuthi siyumhlolo thina singamatshitshi. I never know, I never know. Ngiyakhula ngingamadoda. Was hella lost. My enemy keep on saying why me. Ngila magoda. Nganishonisa nkonya dili. Mina nje mangizazi Uzujabule wena. Ufike ngiyakho ujabula. Uyazi ukuthi iyamanga le nto enziwayo. Kodwa ekugcineni Eish. Hayi bo, ngangi-serious ngento engangisho nje. Empeleni angisakwazi nokuzibamba. Ngiyakuthanda mina Ntsikelelo. Bengicela ukuthi uvumele inhliziyo yakho igide kanye neyami ngoba neyami isikhathele ukuba umagida ashayela ihlombe. Manje ukuthi ngiyakudelela mhlawumbe ngifuna ukuthi ushiye abangani bakho noma inkinga ngiyakuthanda. Angisakwazi ukuzibamba. Selungehlule lwakho uthando. Ngicabanga ukuthi nami insizwa kusukela ngesikhathi ngikubona emfuleni wayithatha Awungasabi. inhliziyo yami ukuthi nje ngangisaba ngingazi ukuthi ngizothini abantu basendaweni bezongijaja bezongihluleka. Hayi hlisa uma ungangisabi ngisuke ngiyakucela ukuthi ungivumele ungiphe ithuba ngikukhombise lwami uthando ukuthi mhlampe ngikuthanda kanjani. Hhayi ukuthi mhlampe kanye ngifuna ukukudelela. Awu, suka nini madoda? Awu, awu, yazi, yazi umbombo, yazi umbombo, yazi umbombo, usomazi. Ewe wena mbovu. Ukhona? Kuhle ndoda madoda ma. Hayi ngcono. Akugcina kudala mfethu. Ewe man. Ayisazani ndoda madoda. Hayi kungcono. Hayi kusaphileka wena. Hayi. Ey. Ngcono. Eh yazi. Into eyenzekayo. Eh wena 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 mbovu. Bendiphuma kulowa mzi ubukade unomcimbi. La oh oh ngiyakhumbula. Eh apha kwaRhadebe. Ayi wena akumandi ba. Ubusiwe? Akumandi ba. Hayi, Yiyo. uthi Eh, Ndinendaba. Kodwa ke singasho yonto. Ewe. Imazi liyakwethu umfazi wami. Eh eh. Enze njani? Belethile. Belethile. Ingane nje enhle enhle. Hayi, sendivele ndalekelisa. Hayi. Yabona kaloku phela lo ndingumfama kaloku kugcwele mfa amaveji ezodliwa ngubani ngoku. Hayi bo. Yho. Ungakuthola umntwana. Yho. Yho. Uthini na ngoku? Hayi. Eyi, madoda. Ndayibona wedwa ibinjani ngoku? Le hayi imbi. Imbi. Uyabona nje linjani lonakele izulu kanje. Ishintshile. Ndikanento. Yini yona? Kanento ofuna undixelela yona wena. Hayi bo. Ndike ndava lokhu. Kuthiwa wena Uvani unyanakho uyathatha. Yeyi. Asisengalali. Ndivile leyo nto leyo. Uthatha vele ngoku. Kaloku umoya lo uyabhebhetheka. Uthini? Bhebhetheka izindaba. Phuma ngalapha ziyashona ngalapha. Uthini manje? No, no. Hayibo. Uyayisho yena lento yakhe. Hayi. Kanjani? Hayi madoda, kodwa ke ngumqondo ophosileyo lo kazi. Yavela. Abantu bandehlala. Yebo. Thini? Hayi. Hayi umfazi wona uyafuneka. Ya. Hayi ke nam kuba lokho ndisafuneke ndithi ukufumana nje isitawuti andazi ndithanda isitawuti inkunzi emnyama. Ndiyawazi, ndiwazi kudala Inkunzi nje. emnyama. Kwazi kudala phela hayi ngoku. Ake ningene apha kwanojoyinti. Hayi ke. Kamandi. Mandikubone. Kamandi. Mandikubone mbumbu. Kuhle. Yho. Hey. Eyi, athi ke ndifonele le ndoda iyondithola ngaphambili mna. Eyi. Eyi, yeRhadebe ukhona? Ndisayapha kwanojoyini. Ndisafuna ufumana nje zibe mbini. Oh, awuyondithola khona ke ndoda madoda. Uma ngihamba nawe ngithule, uma ngihamba nawe ngidale, uma ngihamba nawe ngidale, uma ngihamba nawe ngidale, uma ngihamba nawe ngithule, ubizwa ibigogo. Uma ngihamba nawe ngithule, ubizwa ibigogo. Ngisaphuthuma apha kwaBhambula. Uzosala lapho usale ubhekile lapha ekhaya. Angamoshi lamakhwenkwe. Kodwa nami ndizobuya nje kungekudala. Oh kancane baba. Eyi, Manje baba kunento ebengifuna ukutshela yona baba. Mayelana Oh. ngento owakwangitshela ngayo ngale nkathi ngivuka ekuseni ngitshela ngephupho. Ya, ya ngiyakhumbula. Ya, kona baba ngizamile njengendoda nje eseyithe qina qina. Ngazama ngayithola intombi, ikhona intombi engiyitholile yaka lapha phesheya. Kuthiwa yini le phesheya kule ndaba le kuthiwa isevutshini. Ya. Ya, ngithole khona igama kuthiwa uNonsikelelo wakaMkhize nje ngicabanga uba mhlawumbe okanye ukazi umbona angazi. Okay, okay. Yakamkhize ke isibongo. Okay. Iyona ke ngibone ukuthi mhlawumbe iyona engaba umakoti wala ekhaya. Oh ya. Yabo. Bengifuna ukuthi mhlawumbe ungisize kulezo ndawo ongisiza kuzona ke njengento zenkomo kanje yabo. Ngiyakuzwa kodwa ke ngeke uzithathele izinqumo. Wena kuzofuneka ufike naye ngimbone uba impela impela angakwazi yini ukuthi awuvuse lo muzi. Oh, oh. Okay, hayi kuyazwakala. Ungathathi umuntu kanti uzomosha la. Hey. Khalela izinto khalela into zakho. Kuyazwakala baba, empeleni uqinisile ngikuzwa kahle kodwa ke ngizocela ukuthi ungiphe isikhathi kancane ke ngithi ukubonisana naye ngalokho. Ngoba naye ungathi usewumuntu osaphethwe yabo. Okay. Emva ekhaya. Kodwa ke ngoba namhlanje besikhulume ukuthi sizobonana. Ngizoke ngizame ukumqobisela into ezikanjalo. Mhlambe ntambama yami. Okay, okay. Okay nyana, hayi nami ngisafuna ukuphuthuma kwabhambula uze nginempahla engisafuna ukuyibheka lapha. Hhayi-ke angibonge baba, suthi sewuzohamba kahle-ke nawe, ngizoke ngisale nami la ngibheke into zasendlini. Alright, hayi. Hhayi-ke. Kuhle-ke nami ake ngiphuthume nami bangaze bavale lapha esitolo, kule sitolo engiya kusona. Okay, hhayi-ke sewuhamba kahle baba. Alright. Shela time seyobonana. Thula phela, samseni baba. Thula ke. Thula baba. Sambe sobona ubaba angithi. Thula ke baba. Sambe. Yakhala wena. Hey gaga, baba wakhe okumthatha. Ngeke uyakhala angimazi nokuthi ngizothi ulilela ntoni. Angizwanga khisi. Awukumthatha. Uyakhala manje. Awu madoda awu awu. Woza banyawo woza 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 kubaba. Woza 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 Uhlale woza. phansi nje. Woza. Ukushayile. Ukushayile uma. Ukushayile. Ebesedlile kodwa ingane yami Khizo. Ayidlile usutha angimazi ngizothi ukhalelani. Yo, kose ngibone, kose ngibone, ngawudlale nobaba, ngodlale nobaba, ngodlale. Tshela ukuthi ngitshele, tshela ubaba ukuthi ebekwenzani uma. Oh, udlale ngengane yami. Ingane yami uyishayile wena. Hayi, Yazi phela mangekho. Sewundenzele kodwa nje Khizo into edliwayo sithandwa sami. Ngifuna kona ukuthi ukuyodla nje. Sengilambile. Isikhathi kade uhleli. Hey, hayi nengadini lapha yakhizo hayi uhamba kahle. Senike ndafonela nangapha lapha lapha bengithe kuwena ngizofonela khona. Izitshalo ziyavuthwa nje. Hayi izitshalo zihamba kahle kakhulu mazakwethu, zihamba kahle kakhulu. Manje nje ngikhe ngihambe ngiye lapha e-taxi rank ngiye ngiyobadayisela. Sithole nje. Sithole nje imadlanyana nje encane ngoba nengane lena esikolweni ingathi ibisithi idinga malini konje khona imali ibingathi ibikhuluma Ewe, ngayo. leyo yokuthi baye le ekhanjwa khona. Hayi kumele sizame leyo nto ke. Afuneke sizame mfazi wami ngoba phela lokuthandeka mina uphinda ngesabe ke. Uyena umuntu akhuluma naye Phela wena akakujwayelanga. ngcono. Hayi ke uthi ukuthi make ngifonele lo mfana uyena ozofike esewazi ama order besethathiwe. Hayi asikushiye ukhuluma naye. Hayi ke sohamba kahle. Namhlanje kahle mntanami. Ungaphindi umshaye ingane yami. Okay. Zakushaya wena, kushaya. Hayi. Ake ndifonele le ndoda. Sibiya. Ukhuluma nami. Yimi uGaga. Ndoda madoda, bengicela ukuba ngabana uma iveni le yakho ingekho busy, kunama veg engifuna ukuthi ungilandele wona. Uwaphuthumise le eHarding. Ngoba bengike ndabathumela nabanye khona omama bebekade befaka ama order abahlala lapha kuwoza. Ya ngila kwanzima akho Okay ndoda madoda, hayi usheshe uphuthume kakhulu ngoba nomama naye zikhona ebezithe bezisa la apha erenkini e-taxi rank apha kwaBhambula. Hayi khohlwa leso silima seso le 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 sikhohlwa leso silima leso unhlakanipho hayi. Hayi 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 ngisayitholi kahle le ntwana lena engqondweni ukuthi bayi kanjani. Hayi ngavele nje nangacosha isilima nje engasazi hayi ihlakanipha nohlakanipha leyo nto leyo. Khohlwa nje wena yenza lento engikutshela yona. Ngiyabonga ke, ngiyabonga Sibiya. Ndoda madoda. Manje imara ingadi iyozinganakwe kapa. Uma Mkhize into ayenzayo uhlese nyuka. Nafuneke nibe nibhizi into zengadi. Oh, oh, na. Baba. Yanyana. Uyaphila ngubani? Khona kunjani? Eh, ngiyaphila baba. Ey. Hayi, ngihambe ngaze ngabuya naye ke njengoba njengokusho kwakho baba. Oh, hayi. Ngize napha, sihlale napha. Ngikhulume kumina. Okay. Ya, ni niyaphila ke? Hayi siyaphila. Ya, ya, ya. Oya. Hey, wonke amanzi endlini nyana. Okay baba. Owami ngisekela ngikhelela ubaba amanzi. Hey. Ya ke baba, hey uyena ke lo igama lakhe uNontsikelelo wakaMkhize isibongo. Oh, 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 hayi ngiyambona. Eh uba uhlala le le engikhohlele izandawo inkinga lamacala ngala kona. Yena ke lo ngangikutshela ngaye ngithi ke uyena engimtholile. Okay, okay, okay. Thank you. Wanibheke. Anibheke. Oh, ayo. Ayo ndiyaphupha. Wafana noNomvula uMkhize. Eh eh eh. Yebo ngizala uyena baba. Hayibo, hayibo, hayibo. Hayibo. Eh, yenyana. Yebo baba. Uyalikhumbula iphupho lathi ungitshela lona? Yebo baba ngiyakhumbula. Lapha hambiselana ke manje. UNomvula phela hamba phela ekhulelwe. Yiyo le ngane le hambe ekhulelwe le. Usisi wakho lo. Hayi bo ufuna ukuthini mina baba manje? Usisi wakho lona. Hayi bo singane sami. Hawu baba ufuna ukuthi usisi wami ulo umuntu wami kanje? Hawu usisi wakho lona. UNomvula phela uMkhize phela uma wakho. Eh ma wena baba uyichaze kahle lena ngizwa manje ngiyadideka mina manje. Uma wami kanjani ulokhu uze umnika amanzi umnika amanzi. Awu, Nontsikelelo. Bebe eh vuka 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 Nontsikelelo. Umbusa manje. Ey baba uwe wonke lona kodwa nawe baba uyahlupha. Hey Kanti ngekho phela ndiyile goli nje. Lento kumele abakade wayichaza Nontsikelelo phuza. Bengingayazi phela nje le ntombazana ozanayo. Ishilo nje ngathi ngathi nafuna uqale ngiyibona. Hayi baba uwrong uwrong kakhulu. Uwrong kakhulu. Nontsikelelo. Thola nyana kuzolunga. Nontsikelelo. Kuzolunga. Nontsikelelo. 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 Hayi bo biza nomakhelwane. Nontsikelelo. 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 Eish baba uwe wonke kodwa. Nontsikelelo. Sengilale ngikhona, sengilale ngikhona, sengilale. Oh Maki. Yebo Maki. Ngingangena. Ngena Maki wami. Hawu ngavakashela wena Maki kwenze njani? Hawu phela uyazazi izinto zomhlaba. Angisakwazi Maki. Hayi ngikhona. Hayi baba. Kupheka kupheka kupheka. Hayi nginonyawo oluhle. Hayi Maki engize ngakho intane nje incane okumele ungisize ngayo ngoba ngiyawazi ukuthi wena umandla kulezi zinto. Ngikusize ngani Maki wami? Hayi bo phela Maki uyamkhumbula ubaba womntanami uGaga. Ewe lo kwangitshela ngaye. Eh manje unepulazi yabo nje unemfuyo manje ngifuna ukuthi ngike ngimbulale ukuze ngizothola zonke lezi zinto ngithole ngisho umuzi wakhe. Okay Maki. Yabo uma nje ngathola nje mhlasimpe noma ikhambanyana nje ozongilenza ukuthi akuvele kuphele nje ngaye ngabe ungisize kakhulu ngoba ngiyazi uzonginceda. Maki ngiyakuzwa uzokhokha ke Maki. Hawu uyalazi phela udaba ukuthi phela ngikubuke phela ima kuphela inyanga nje ngiyafika ngizokubona nawe uyalazi udaba ukuthi Okay ke Maki lento engizokunika yona ke Maki ungayifaki kakhulu uzothi nje kancane umphakele ukudla ngesikhathi umnika ukudla uyithi ngaphezulu endlini bese uyamnika uyadla. Hawu Maki ngobe kuphelile ngaye. Usho nje? Hayi ngiyakutshela Maki. Hawu bengizophinde ngibone uba kodwa chengelihle. Phela wena angikunikeze ke Maki. Awuze nayo phela eh. Okay Maki. Oh hayi ngoba uwena ntombi. Ngizokunika Maki wami. Phela kufuneka lento ngiyibeke obala ngathi ngiyifihle phi. Ngiyibeke phi? Oh nayi. Oh. Lalela ke Maki lento le wenze sure ukuthi uyayifihla angayiboni. Hawu phela lento lena uyifake ekudleni. Uzothi uma umphakela ukudla Ukhe kancane. Uthi ima-ke ntombi nayi into engizokunika yona ntombi. Iyasebenza kona. Kakhulu makhi ngizozwa ngawe. Uzongibambela la-ke makhi wami. Ehe. Hayi ngozwa ngawe Kusho ke ntombi. ngifike ngiyifake. Ey, uzothi nje zwayi kancane Mike ungaze ukhe kakhulu nje uthi kancane ekudleni. Hawu uzobe sethe Mike ngozwa ngawe. Hawu phela. Ngozwa ngawe Ngiyabonga. Hayi ngiyabonga Mike, ngiyabonga umthi Mike. Hayi iyobonana Mike. Eh, awufaleliswa. Ah, okay. Eh, ungavaleliswa. Ngithule kahle namhlanje. Ngifuna amaplasi, imfuyo. Yonke nje into ethi yena funa ibhalwe kumina. Ngeke ngize ngihlale nje. Ngifuna afe imjuqe. Ngifuna imjuqe. Ya, hayi ke. Izomjuqa le. Ha. Lo. Hey gago. Ah, sithandwa sami. Yeah. Kade ngiqalaza. Angizwanga wamkhize. Siyaphileka nje kona. Oh, siyaphila. Uhleli nje la ushiswa lilanga. Lakushisa lakushisa. Kutheni? Hey Gizoko. Ndikhumbula wena sithandwa sami. Ngikhumbula wena. Oko ngikubheka ngapha nokubheka nangalapha. Uyangiqalaza Andikuboni, ezintabeni. ngiyaqalaza nithi hayi uyawuqhamuka kweyantaba. Yewu madoda. Hayibo. Nakho sengizoze ngilibala. Awu, awu, Hawu awu, phela awu. uyazi nje ukuthi Eyi ngikhumbuze zantsuku ke ngoku zadlulayo sithandwa sami madoda. yabona nje. Hey madoda kaze angisakwazi nje udla amakheke awudlala ngami kodwa. Awu. Awu. Ayibo. Nangu no no no. Nomenite nje. Ukuhle. Ah. Hawu. Phela wena uyisithandwa sami wena. Hawu. Khizo, Ewe. ngiyabonga sithandwa sami. Hawu. Phela Ngiyabonga. noma yini. Ngiyabonga Noma sithandwa sami. yini. Hayi, Uyazi nje? ngifuna ulidle nje. Khululeka. Ngiliqede. No, ayibo. Phela wena ayibo. Wozwa phela. Hayi, sengidlile. yo, Sewudlile? Kakhulu. Ingane iyaphila kodwa ingane ekhaya. Phila kakhulu, uyaphila, uyaphila. Oh, okay, hayi Eyi, kuhle. Ayi nami sengishayela ixesha nje. Sengijahile ukuthi ngihambe phela ngiyongenisa u-anyanisi wami. Umningi mningi mningi uyabo. Kungathi kanti nemvula iyasho Hayi ukuthi yeza. ngiyeza. Yeza. Ngoba nakandibheke ngalapha kwalawa macala. Ewe. Manje ngifuna ukuphuthuma ngibeke kanti futhi ngibeke namapho ekugaga ngikubone. Okay, ngiyabonga sithandwa sami. Hey. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngiyabonga. Hayi ke uhambe kahle. Okay. Nami sayobheka izimbuzi. Ke ngiyobona umngani wami. Ayi, madoda. Ngiyogcina kuqala ke. Udle ezinto zabantwana. Ewu, madoda. Eyi, madoda. Ngizothi hayi. Yaphila. Hayi, andihambe. Awuphili. Ndihambe ngiyobona Mngani wami uMbomvu. Awu madoda uMbomvu. Eyi, ngathi ngiphethwe na isifuba nje. Usho ukuthi Nkosi yami amakhekhe ngiwadlile awunyusa nama-ulcer. Hayi madoda. Hayi ba ikuphi le ndoda? Awu, yebo. Yimi lona madoda. Hayibo. Madoda kunento eyenzekayo. Ngempela nguwe lo gaga. Yimi madoda. Utheni ngoku? Udliwa yini gaga? Utheni baba? Udliwa yini gaga? Nento engishaya la esifubeni. Yangiqeda. Kwenzekeni gaga? Ukhona okuyini? Cela ungivulele. Uke wadlani? Cela ungiphuzise. Uke wadlani gaga? Cela ungiphuzise. Uke wadlani? Hayibo. Bambe. Eh mphuzise. Mphuzise. Hayibo. Hayibo gaga. Gaga. Niphakamisa. Mamemesa mina ngiyokhala kuze bani. Mamemesa mina ngubani oyosabela. Ngoba bafowethu ngathi uthando bayalifeka. Ngisho ngisho abaningi ngathi bangenzela ifavor. Mamemesa mina ngiyokhala kuze bani. Yeah. Oh, mama wish. Bheka, angi-understand mhlampe indlela esibona ngayo asifani. Vela kasasifani. Njalo nalokho etafuleni. Hayi mngani wami ungishiyile. Hlelani niyamthini niyamthini siwani. Siwani niyamthini. Eh madoda. Eh madoda lo gaga. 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 Eh, gaga. Nsikelelo. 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 Uphuthuma ubize. Ubize unkosikazi wakhe lapha. Phuthuma. Phuthuma usixakile ngoku gaga. Nyosi. Ntanga. Yo, Ntanga. Hayibo, Ntanga. Ntanga. Hayibo. Kutheni sisi? Kutheni? Mama, kutheni? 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 Ugaga la. Ugaga. Wenzeni ugaga? Usevele wawe emgaqweni. Hayi asiphuthume. Yibo. Thula phela. Gaga. Gaga. Kutheni? Ey. Gaga. Gaga. Ishile le ndoda. Ah, Hayi sakhala kakhulu. Sakhala kakhulu. Awuthi mhlokazana ilokhoza awuthi awuthi town. Nyawo sakhala. Gaga. Sudlula dadewethu. Gaga. Hayi ningakhali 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 thulani. Ningakhali. Abantwana mabahlehlele, hlehlelani abantwana. Ah, Nkosi yami. Hey, yaphila Oh, Nonsikelelo. oh. Ngiyaphila bhuti unjani? Ngiyaphila nami. Hey. Ey, Hayi ibe buhlungu kona lento esiyenziwe ubaba. Ibe buhlungu nje hawu and kakhulu. futhi angiboni ukuthi ngiyophinde ngimxolele. Hayi kona ke sisi wami ke empeleni mina sengijabulela nje ukuba sekuze kwavela ukuthi siyinto eyi-one thina sobabili sizalwa umama oyi-one baba oyi-one noma nje ivele kabuhlungu sekube kanje. Hayi kodwa nje ibuhlungu kakhulu Hayi lento. ibe buhlungu kakhulu. Kube ngcono isheshe itholakale ngoba besingokwenzi lutho. Cha ubaba mina ngiyamsola ngokungalivezi iqiniso kodwa ke futhi ngesisasho lutho. Yeah, cause vele ubaba wethu. Ayikho into Hayi, sisi wami, mina esisazoyenza. sengijabulela ukuthi nje thina sesinegazi elilodwa sobabili. Hayi nami ngiyajabula bandla. Hayi. Akukho esesingakwenza ngoba vele ubaba wethu sesisele naye. Hayi sesingave bese sigezelana izandla. Eh hayi bandla hayi ngiyakwamukela mfowethu. Hayi, ngikwamukela Wey, yimina, sisi. zalo. Hayi ake ngihambe bangijahlile ngapha ezitolo bengidlula. Hayi. Okay. Suhamba kahle ke sister. All right. Okay. Okay. Ukade labafana nawe bahle. Hayi bhuti phinde ngilenzele lo phutha hayi. Okay. Isengithembile ngithi usengowami Isengithembile ngithi Ubaba lo uzizombuza ukuthi ngitshela ukuthi khona ipulazi engilidayisayo. Asike. Hello? Wayi, imini uMamkhize, uyakhumbula iplaza esasikhulume ngalo? Ya, selikhona. Linogandaganda bawu-3. Ayikho khona nengadi enkulu nje inamaveji yonke inhlobo yamaveji yonke ikhona. Nje wena uma ungangilethela nje u-25 million wakho nje. Thina sohlangana endleleni bese ke siyanikana leyo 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 mali leyo bese wena kube ukuthi wena ke uyafika iplazi elakho ke yabo. Ya. Hayi ke ya senze kanjalo. Ya. Ngiyabonga. Yo, hey Mamkhize wawusho nje ukuthi uzoba imiliyoni kanje uyogqoka amavuxuvuxu ukuthi baba baba hayibo. Gaga ufile makafe ngiyomnyathela. Ngiyoshe ngicebe ngini. Ngesaba mama, sizwa ngesaba mama. Saba umuntu wasemhlabeni, hey umuntu uyajika. Mina ngesaba mama, sizwa ngesaba mama. Saba umuntu wasemhlabeni, hey umuntu uyajika. Angakubulala ehleka, yengani uyazi, uyazi. Qiniso lingaphakathi kuye MO7 check. Kanti umuntu onjani nangempela kushutha umuntu isilwane umuntu angakathekha noma ngabe ungathi umenzelani biza nomeselani azokwakha uxolo siphilelane sidle sishiyelane not ukushiya umhlaba ngokudlisana umuntu ozokubulala umuntu ozokukhubaza umuntu ozokuthunaza futhi umuntu ozokululaza namhlanje uzokukhuthaza kodwa kusasa uzokudumaza lo muntu okade umthanda bheka manje ukushiya ukhala umuntu owangihlukanisa nefamily ngithanda umuntu owangijolela ngangimphathisa okweqanda umuntu ongibangisa ngekhono lami uyangithakatha enhlekho umuntu uhlaza vele uhlaza njengemamba man. Ngesaba mama, sizwa ngesaba mama. Sanibonani, sanibonani babukeli emakhaya. Igama lo okhulumayo uMasixole, uMasixole Ngqatsane. Igama ebezibiza ngalo ukubiza ngoGaga la edrameni ebesikade sidlala. Ngizobonga isupport yenu kakhulu ngokusixhasa kwenu ngokuthi nibukele. Sizonicela ukuthi niqhubeleke ke nokusibukela. Idrama le besiyishuthela khona la kwaNzimakwe, eNzimakwe Film Production. KwaNzimakwe ke maybe abanye abazi ukuthi ke kuphi kwaNzimakwe. KwaNzimakwe kula e-KZN, under KZN South Coast. Ngiyathembisa ukuthi ebabukelini ukuthi no part 2 esihleli nje kuwona kumanje Sizosebenza ngokuzikhandla kakhulu ukuthi kuphinde kuphume into enhle efana nomsebenzi lo sesiwenzile. Angizusho okuningi nomhlobo wami lo ugxa wami lo useduze nami uzozazisa kumina ukuthi awubani. Siphinde sibonge-ke kubhuti lo besebenza naye uNtobe bani kanje? Ntobela Luthuli, ya ya kuyena, sibonge nakuyena. Xoxa nolikhohlwa negama lakhe. Hayi, amafushane nje nginethulela isigqoko kubo bonke abathe babukela lo msebenzi omuhle kanje. Lo wakhulumayo-ke waziwa ngoKhavasi la kule drama. Khavasi wakwaNgubane uMbongi, kodwa-ke igama lakhe straight Ubuhle wakadani isibongo. Ngokusuka ngila kaNzimake endaweni esigodini sakuNompondo. Abaningi-ke mhlampe bangazi-ke ngokungazi ngendlela abangazi ngayo. Ngamafushane ngingazi ukwanda kakhulu ngizohlawula ngishiye ngingathi ngidlulisa okukhulu ukubonga. Isandla sedlula ikhanda kubo bonke abathe babukela lo msebenzi namhlanje. Ngokunjalo ngithi siyathembisa naku-part 2 uba kusazoba kanje noma-ke kube ngaphezulu. Okusalayo ukuthi ngeke sishone phansi, ngeke sishone phansi. Sibonge kakhulu-ke nokubhuti uNtobela waLuthuli othe wasenza saba la njengoba sila wasiveza saba kanje. Ephathelene ke nabakwa-D_D_V bani bani la konke lokho. Kodwa-ke sithi hhayi lindelani okuzayo nina niyoyibona into. Washo uDuma kahle wathi yamnandi into seyiphela, washo likhehle kani umbhubhudla lo ugoqozanga kahle siyabonga. Hey umuntu uyajika mina ngiyesaba mama zizwa ngiyesaba mama saba umuntu wasemhlabeni hey umuntu uyajika angabulala ehleka yengani uyazi uyazi qiniso lingaphakathi kuye mama I thought I'm done writing verses, goddamn no. Izinto zomhlaba keep on saying ntwana bhala more. Namanje umuntu is the reason why I wrote this song. Ntwana babhaya ngizwa ngabo ngikhula all along. Abanye babo bathi ungabothemba umuntu wrong. Abanye babo bathi ubheka umuntu ucwele inyongo. Abanye babo basho bathi umuntu umuntu ngomuntu kodwa kabanye bangibonisa umuntu.